Ngiyabingelela abantwana benkosi ngale mina namhlanje ngithe-ke ngiphinde ngibuye ngalolu chungechunge engizama ukulwenza ngobuNazaretha. Lokhu engikhulumayo nama ngokhuluma ngoba ngongqeqe, kodwa ngikhuluma esakufundiswayo abazali bethu nesakufundiswayo abaholi ebebephambi kwethu ngendaba lobuNazaretha. Namhlanje-ke ngibuya nesihloko esimayelana neSabatha. Siyazi ukuthi uSabatha usuku lwesikhombisa lwesonto. Siyalithola lapha kuGenesis 1 ngokusungulwa ngokudalwa komhlaba ukuthi uNkulunkulu wasebenza izinsuku eziyisithupha. Kwathi ngosuku lwesikhombisa wayesephumula, wanganza lutho, wabuka imvelo yakhe ayidalileyo wathokoza ngayo. Wayesethi ngayo-ke uzobusisa lolu suku lwesikhombisa ukuze konke okudaliweyo ngalolu suku kuphumule ngoba yena uNkulunkulu waphumula ngalo. Usuku lwesikhombisa aludalwanga umuntu, lwadalwa uNkulunkulu uqobo lwakhe, wazipha lona wadwa lwakhe. Ilona lodwa usuku olunegama ezinsukwini zonke, okubizwa ngokuthi iSabatha, okusho ukuthi ukuphumula, usuku lokuphumula. Uma kwaphumula umdali odala izinto zonke zomhlaba, besiyini-ke thina esizidalwa zakhe ngalolo suku uma asiyala ukuthi asiphumule ngalo. Usuku lwesikhombisa njengoba ngithi lona lodwa olunegama. Siyazi ukuthi usuku lokuqala kuthiwa usuku lokuqala. Kwabe sekuwukuthi-ke amaRoma mesethatha umbuso wabaJuda aselibiza ngokuthi luyi-Sunday. Usuku lokuqala siyazi ukuthi usuku lwesibili umsombuluko, okuwusuku ngokweNkulunkulu othi usuku lwesibili losonto olungenagama. Olwesithathu siyazi ukuthi ulwesibili nalo olungenagama ngokaNkulunkulu, kodwa nje ukuthi usuku lwesithathu. Olwesine siyazi ukuthi usuku lwesithathu olubizwa ngokuthi ulwesithathu, okuwukuthi ngokaNkulunkulu usuku lwesine. Usuku lwesihlanu ilolo thina esilibiza ngokuthi ulwesine ngokwemfundiso yabezizwe. Bese kuthi ngokusuku lwesithupha kube ulwesihlanu, lolu ngokwabezizwe okuthiwa iFriday, ngokaNkulunkulu usuku lwesithupha. Bese kuthi usuku lwesikhombisa kube iSabatha ngokaNkulunkulu, okuyilona lodwa olunegama lolo suku ngoba lwesithandwa sikaNkulunkulu. Siyokhumbula ukuthi usuku lwesikhombisa ngalo kwabe sekubusiseka yonke into ewunamba 7, ukuthi ngishi usuku lwesikhombisa lwabusiswa uNkulunkulu, inyanga yesikhombisa yabusiswa uNkulunkulu. Siyazi ukuthi kunomyalelo othi njalo ngenyanga yesikhombisa abaJuda bohlangana emadokodweni bazokwenza inkonzo yamadokodo. Inyanga yesikhombisa leyo ngokaNkulunkulu ebusisekileyo. Bese kuthi ngisho unyaka wesikhombisa ngokaNkulunkulu uthi lowo nyaka lowo uma ulima insimu namhlanje kulonyaka, ngonyaka wesikhombisa leyo nsimu uthi ungayivuni leyo nsimu. Ilime kodwa ungayivuni ngonyaka wesikhombisa. Idliwe izinyoni zezulu, idliwe laba bampofu nani nani, kodwa wena njengomntwana kaNkulunkulu ungazivuna isivuno sakho ensimini yakho ngonyaka wesikhombisa. Ngaleyo ndlela unumber 7 uyinto ebalekile kuNkulunkulu. Siyakhumbula ukuthi usuku lwesikhombisa uNkulunkulu ngalo nangesikhathi ehamba nabantwana bakwaIsrayeli ehlane wabatshela ukuthi
njengoba behamba kuncwadi kaGenesis ngithi uGenesis 16 njengoba behamba ngosuku lwesithupha ababuthe imana nezagwaca babuthe times 2 ngoba ngosuku lwangakusasa kusuku lwesabatha ayikubabikho imana nezagwaca zokufika ngoba lo usuku lokuphumula. Benze njalo abaJuda abakubuthayo laba babutha kwa extra kwabolo kwabo kodwa laba babutha okwenzuku ezimbili akubolanga bakudla nje kwaze kwaphela usuku lesikhombisa kwesabatha zaye zafika izagwaca ngosuku lokuqala lwesonto ngoba uNkulunkulu ehlonipha imini yakhe ukuthi iyimini yokuphumula. Ngisho bona abaJuda bakusebenza ngayo ukuthi bacosha imana, kukhombisa ukubaluleka kosuku lwesikhombisa, usuku lokuphumula, usuku lwesabatha. Sokhumbula futhi ukuthi encwadini kaExodus 31 mangaphosisi lapho nje iqala evesini ikhuluma ngokuthi ngosuku lwesikhombisa okusuku lwesabatha akuyukubaswa umlilo ezindlini zabantwana bakaNkulunkulu okwakungabantwana baIsrayeli ngaleso sikhathi. Njengamanje sikhuluma ngabantwana bakaNkulunkulu ukuthi abayokubasa umlilo ezindlini zabo ngosuku lwesabatha. Njengoba kwakuthiwa kulabana ngaleli langa abose abakosayo bapheka abakuphekayo ngoba ngakusasa kusuku lwesabatha, kukusho ukuthi ngeke bakwazi ukukupheka ngesabatha ngoba umlilo uyobungekho ngesabatha. Bo bengakwazi ukubasa umlilo, bengakwazi ukupheka lutho ngoba kuyimini yesabatha. Nalapha ke ku-Exodus 35 siyathola ukuthi umyalelo usuqonde ngqo ukuthi isabatha manje liphathwe kanjani, othi awuyukubasa mlilo endlini yakho ngemini yesabatha. Siyazi-ke ukuthi ihlakaniphi zanamhlanje ezizitha kaNkulunkulu ezama ukuhlakanipha zifuna ukuthatha itechnology bese ifuna ukuyiconverta ekutheni iphikisane nomyalo kaNkulunkulu. Zithi manje akusabaswa umlilo manje sekuvela u-onisa ugesi, ugesi uwona ophekayo, ugesi kanjani. Cha, siyakuvuma lokho ukuthi itechnology isithuthukile. Indlela okwakwenziwa ngayo umlilo ngaleso sikhathi kwakuwukuthi kubaswe izinkuni. Izinkuni zazingenalo icala, izinkuni nomlilo futhi wawungenalo icala, kodwa inkinga kwakuwukuthi mawusubasile umlilo yini oyenzayo ngalowo mlilo. Yilokho uNkulunkulu angakufuni ukuthi mawusubasile umlilo uzokwenzani ngawo, uzosebenza ngawo, khona uzokwenza ngawo umlilo lo, hayi ukuthi nje ubasa for fun ngoba seli ubumnandi. Ngaleyo ndlela kuma nalokho kwanamhlanje sekungena esikhundleni somlilo kusenza lento uNkulunkulu ayenza ukuthi uma ungayo ubasa umlilo uzokwenza yona, kusayenza yona leyo nto kusho ukuthi umlilo lowo nakho kufanele ukuyeke ungakwenzi ngoba kwenza lento eyenzelwa umlilo ukuthi ungabibikho. Kanjalo ke bantwana benkosi nabanje abantu bakhuluma ngokuthi okushuthi itiye ungalipheka itiye ulifake eflaskini uliphuze ngakusasa ngesabatha njalo sekunano microwave abafudumeza ukudla. Cha bantwana benkosi, asingabi ngamaqili, asingafuni ukuba amaqili noma sensinike izathu ezingenza ukuthi sephula umyalo kaNkulunkulu. Umyalo kaNkulunkulu uqondile uthi ngesuku lwesabatha awuyukuthinta lutho olusuke emlilweni, ukuthi awunakuthinta lutho eshisayo, okuwukuthi eyenziwe umlilo ukuthi shisa. Ingakho isizathu sokuthi umlilo ungabibikho njengoba ngishilo ukuthi umlilo wawungenaso isono, kodwa kushuthi inkinga ukuthi akungabibikho okushisayo noma okuphuma emlilweni okusebenzisayo ngalelo langa. Inhloso yileyo. Okuphambili kunakho konke sifisa thina njengabantu ukujabulisa uNkulunkulu. Uma ngabe into uyenza leyo nto naleyo nto oyenzayo kufanele uyibuze wena ukuthi uNkulunkulu usathokoza ngayo.
Uma ngabe impendulo yakho kulowo mbuzo ikungabazisa ukuthi uNkulunkulu uyathokoza ngokwenzayo, osho ukuthi leyo nto kufanele uyiyeke ngoba usho ukuthi uNkulunkulu kungenzeka ukuba akathokozi ngawe nawe awunayo iqiniso ukuthi uyathokoza uNkulunkulu ngayo. So uma ngabe uNkulunkulu engenakho ukuthokoza ngento ethile, leyo nto leyo asikho isidingo sokuthi uqhubeke nayo ngoba ingenzeka iqhathe noNkulunkulu. Ngesikhathi usubona iqhatha noNkulunkulu uyobusenayo indlela yokulungisa lokho. Will you have a recourse? No, the answer is no. Awuzukuba nayo. So ke noma ngabe kuthiwa ke nilwa abantu balwa ngokuthi angani ugesi noma ilambu nani siyakusebenzisa ukukhanyisa. Bantwana benkosi nangaleso sikhathi kwakukhanyiswa. Kwakukhanyiswa ngaleso sikhathi akushiwo ukuthi ngoba kuyisabatha namhlanje seniyolala ngomnyama ningakhanyisi. Kanjalo nogesi njengoba ukhona namhlanje ungena endaweni yekhandlela. Ukuthi ikhandlela noma ubhaqo lwasebenzisa leso sikhathi noma yini ke ababekhanyisa ngayo ngaleso sikhathi. uNkulunkulu akalwanga nayo. Kodwa ulwa nokuthi akungabaswa umlilo ezindlini zabantu. Ngizokhumbula futhi ukuthi uNkulunkulu ngendlela uSabatha lukhonze ngayo waze walifaka ngaphansi kwemiyalo eyishumi. Ngaphambi kwalokho uNkulunkulu wayengachazanga ukuthi iSabatha liphathwe kanjani. Lapha kuGenesis, incwadini kaGenesis yokudalwa komhlaba wayengalichazanga ukuthi aliphathwe kanjani. Kodwa kweExodus 20 uverse 8 naku Exodus 35 uqala uverse 1 ilapho uNkulunkulu achaza khona ukuthi usuku lweSabatha lube njani. Ku-Exodus 20 verse 8 ubhale ethi khumbula imini yeSabatha uyigcina ibe ngcwele, kusho uyigcina ingakaNkulunkulu. Awukusebenza umsebenzi ngalo ngisho imbongolo yakho ehlele ekhaya lakho ayiwenza lutho umsebenzi. Ngisho inkabi yakho, ngisho isisebenzi sakho ngosuku lweSabatha ungasenzi isisebenza ngosuku lweSabatha. Ngoba lo usuku lokuphumula lukaNkulunkulu. Sonke okudaliweyo kufanele kuphumule ngosuku lweSabatha. Yebo ke umyalelo lo wawusho kubantwana bakaNkulunkulu ukuthi kwakhulunywa ngabantwana bakwaIsrayeli ngaleso sikhathi. uNkulunkulu ayekhanda ngabe ibandla lakhe. So ke uma kufika ke abezizwe belithumba ibandla likaNkulunkulu bawuchitha umyalelo weSabatha ngoba bethi iSabatha likaNkulunkulu wamaJuda. Bona abamkhonza uNkulunkulu wamaJuda, bakhonza uNkulunkulu welanga. Nalo njalo lelo langa lalidalwe uNkulunkulu wamaJuda. So ke ngaleyo ndlela izitha kaNkulunkulu zakuqhuquzela ukuthi alichithwe iSabatha. Okubuke ngoba kwemiyalo eyishumi iSabatha kuphela eliphoselwe inselelo. Awukho omunye ophoselwe inselelo yini? Ingoba lusuku lukaNkulunkulu. Lo abathi bona uNkulunkulu wamaJuda akawu uNkulunkulu wabo. Ngake ngathi ngaphambilini angikholwa ukuthi labo bantu abakholelwa kule nkolo echitha iSabatha bakhonza yena lo nkulunkulu okhonzwa amaNazaretha. OkuNkulunkulu uJehova umdali wezulu nomhlaba. Banowabo nje uNkulunkulu ngoba lo uJehova uthi yena akaguquki njengoba wathi iSabatha ligcinwe. Ngesikhathi edala umhlaba namanje usakusho lokho ukuthi iSabatha abathanda yena aligcinwe ngoba nasezulwini liyagcinwa. Uma walihlonipha uNkulunkulu endalweni yini engalibamba ukuthi alihloniphe ezulwini la kwesihlalo sakhe khona. Bengithi ke bantwana benkosi iSabatha kufuneka silaze ukuthi elikaNkulunkulu akile lo muntu. Ngisho uShembe akile likaShembe iSabatha. Akudingi ukuthi uzobe uyosonta kwaShembe mawukuya ngothi wena unyanya uShembe. Njengoyena umuntu ofika wafundisa iSabatha la emhlabeni ngeke wena uyokhonza kumuntu ngoba thina njengamaNazaretha simkhonza uShembe sikhonza uNkulunkulu. Kodwa uShembe uyena osubuyisele kuNkulunkulu ukuthi siyokhonza uNkulunkulu njengoJesu wabuyisela abaJuda ukuthi abakhonza uNkulunkulu baye ukukhonza abanye oNkulunkulu. uShembe usubuyisele kuNkulunkulu. Uma wena kunyanya ukuthi ngeke wena uguqele omunye umuntu it's fine. Kodwa ke iSabatha akile likaShembe elikaNkulunkulu. Uma wena uthi ungumntwana kaNkulunkulu ukuthi wena ugcina iSabatha lawo khona it's fine kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ake owamabandla.
uNkulunkulu akanalo ibandla, uNkulunkulu nabantu bakhe, uthanda abantu bakhe abadalile wayikhethela bona ukuthi laba abantu bami. So ke akudingi ukuthi uze ube uye kwaShembe, kodwa kuyadinga ukuthi ube ngumNazaretha ngokuthi uzehlukanisele uNkulunkulu, ube umntwana kaNkulunkulu, uphila impilo yobungcwele ukuze ukwazi ukuthi ube umuntu ogcina isabatha. Isabatha liwumkhosi kaJehova oyingcwele athokozayo ngawo, lusuku kaJehova athokozayo ngalo. Angiboni ukuthi ngaze kube into esibangayo kube ngathi ingoba cha, uShembe wanikwa isabatha la emhlabeni ukuthi alivuselele into vele khona kubantwana bakaNkulunkulu, uyabakhumbuza. Njengoba uJesu washo wathi yena ulethwe ezimvini ezilahlekile zendlu kaIsrayeli, ukulahleka kusho ukuphuma emthethweni kaNkulunkulu. Kanjalo noShembe uzela uzobuyisa abantu ekwedukeni kwabo emthethweni kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyawufuna umthetho wakhe ukuthi awugcinwe njengoba unjalo. Manje ke abalwa nesabatha abalwi noShembe, kodwa balwa noNkulunkulu uqobo. Uma ngabe uthi nawo amaNazaretha uqobo waligcina isabatha liyawehlula, is fine, kodwa ayazama. Nawe zama ke phela, akusho ukuthi ngoba nakho bona bayehluleka wena kungehluleki njengabo. Zama phela nawe ukugcina isabatha, ngoba uthokozisa amaNazaretha kodwa uthokozisa uNkulunkulu, noma uthokozisa uShembe kodwa uthokozisa uNkulunkulu okumnikazi walo isabatha. Akile la kwaShembe isabatha likaNkulunkulu. Nanokuthi kufanele sazi ukuthi njoba siphila sikholwa ukuthi ngomhla kuphela masifika phambi kwaNkulunkulu sikwazi ukuyibika ukuthi inkosi sizamile kangaka, sahluleka la, saphumelela la, njalo njalo. Awuzukuthi ngoba ubona umuntu oyisitha sakho noma ubona umuntu othi ngoba nakho loya muntu ungumNazaretha angananga wenza ukuthi nokuthi chabo isono sakhe leso akise sakho. Wena enza okwakho ngoba nawe uyobuwedwa, ngeke ufike phambi kwesihlalo sahluleka ukuthi Nkosi mina ngehluleka ngoba ngabona usibani banehluleka. Akuyena usibani bani okuyena ovulela izulu. Izulu olivulelwa uNkulunkulu ngokwemisebenzi yakho, hayi ngokomsebenzi kaSibani bani. Nanokuthi uma ubona abakwaShembe okuyibona abagcini besabatha njengamanje benezinto abazenzayo, wena ubona ukuthi awuyithandi. Chabo, iBhayibheli phela likhona, liyafundwa iBhayibheli. Wena ozofunda iBhayibheli ukuthi umthetho uthi akwenziwe lokhu nalokhu nalokhu. Uma bengakwenzi bona akikho kwakho lokho. Akusho ukuthi fanele uzofunda uyokholwa kwaShembe ukuze gcina isabatha. Isabatha ungaligcina usenkonzweni yakho, ngoba uma inkonzo yakho ingaligcina isabatha itagcina isonto laziwe ezulwini. Ngisho uKristu impela uqobo lwakhe akavukanga ngesabatha ngenxa ukuthi isabatha wayelihlonipha njengomkhosi kaNkulunkulu, anganaka ukwenza umsebenzi ngalo, wavuka ngesonto. Akasho ukuthi ngaleyo ndlela usuku lwesonto seluyigugu. Uma ufuna ukwenza usuku lwesonto luyigugu, ungalichithi phela isabatha. Gcina isabatha uphinde ugcine nesonto ukuthi uNkulunkulu wavusa uJesu ngalo. Angazi kuLwesihlanu lona uligcine ngani ngoba phela isuku lwalafa ngalo, makuya ngokuthi wafa ngoLwesihlanu. Kodwa ke umbhalo uyaphika ukuthi uJesu wafa ngoLwesihlanu, kodwa ke it's a topic on its own le ukuthi wafa nini, ngoba phela wayengeke afe ngoLwesihlanu avuke ngesonto uma kuthiwa 3 days. Kodwa ke bengifuna ukuthi ke uma ngabe kuuthi wena uthi awunaligcina isabatha ngoba wara gcina phela isonto, kodwa ubusuwenza ke lento uNkulunkulu athi ngayo ayingenziwa ngesabatha, ngoba uhlonipha uNkulunkulu awuhloniphi umuntu okuyena okhulume ngesabatha. Ungazonda uShembe ubusuzonda noNkulunkulu, ngoba egcineni kwakho konke umehluleli omaphambi kwakhe ilo ongumdali wakho akunika umyalo ukuthi uyawuphila kanjani uma umntwana wakhe la emhlabeni. Bengithi ke asikhumbule futhi kasikhumbuzane futhi kasazizane ukuthi isabatha limi ngunaphakade, lesivumelwano phakathi komuntu noNkulunkulu. Ingunaphakade ukuthi uyosebenza izinsuku ezisithupha, ngosuku lwesikhombisa uyakuphumula
njengalokhu kubhaliwe encwadini yemiyalo eyishumi uverse 8 ukuthi umuntu uyosebenza insuku ezisithupha ngosuku lwesikhombisa uyophumula. Ngicabanga ukuthi futhi ngisho laba abhale iBhayibheli bakule kumlalo eyishumi ilona miyalo ochazwe kakhulu kunayo yonke ngoba unamavesi amaningi kunaleminye eminye imiyalo thothi nomgqokodwa kodwa elesabatha lu-emphasize kakhulu ngoba luyigugu likaNkulunkulu. Luyigugu likaNkulunkulu esabatha. Olephulayo nje thina sikhulela kunesithombe noma umfanekiso obusenyangeni obungathi umuntu uthwele inkuni ubelethe ingane. Kwake kuthiwe-ke lowo muntu wabanjwe ethezwa ngesabatha wayesethathwe yobekwe enyangeni ukuze abe isibuko ukuthi umuntu etheze ngesabatha nami. Lokho ubusukuthola nasencwadini yemibhalo noMary. Kukhona la kukhulunywa khona ukuthi khona umuntu wabanjwa etheza ngesabatha. Kwase kuthiwa lowo muntu akabulawe. Wabulawa lowo muntu ngoba wephule isabatha. So ke ungathothi mhlambe uyeke lo wathathwa wabekwe enyangeni akasekho ke manje mhlambe uNkulunkulu samthethele I don't know. Ngithi ke kungakuhle uma ngabe singazibuyisela kuNkulunkulu sifune intando yakhe ukuze ngaye sithokoze ngoba okukhulu kunakho konke lempilo esiphilayo la emhlabeni impilo yokwebolekwa sibolekiwe uyena uNkulunkulu futhi uyena owaziyo ukuthi ingakanani impilo yethu emhlabeni kunempilo esoyiphila kwelizayo. Bekungaba into engcono nento encomekayo ukuthi sizame ukujabulisa uNkulunkulu la emhlabeni ukuze sikwazi ukuthola igaranti yempilo ezayo ngoba impilo ezayo uNkulunkulu sithembisa ukuthi impilo yaphakade. Uma ngabe impilo yakho imoshile la emhlabeni ithuba lincane lokuthi ungathola ukwazi ukubuyisana noNkulunkulu emva kwethuna. Alikhulu lelo themba ngoba uthi impilo yakwelizayo ilungiselelwa la emhlabeni ngoba incwadi yeSambulo 20 verse 12 ithi abangafunyananga bebhaliwe encwadini yokuphila baye ukulahlwa echibini lomlilo elizela afakwe isibabuli. Incwadi yokuphila itholakala igama encwadini yokuphila lilotshwa lapha emhlabeni, alilotshwa emva kokufa. Lilotshwa la emhlabeni ibise lifike lifundwa kwelizayo. Lilotshwa kanjani igama? Lilotshwa ngokwenza imithetho kaNkulunkulu. Eminye yalo mthetho ingumsuku lokugcina usuku lwesabatha. Uma ngabe ubungakwazi ukwenza ukugcina usuku oluyigugu kuNkulunkulu naye uNkulunkulu impela ngalo ayeka zonke izinto azenzayo ahlale ngalaphumule busuthi wena ngalo uzokwenza noma yini wenza intando yakho busuthi egcineni uzofika ukuthi Nkosi ngikwenzile okuthandwa nguwe. Akwazi ukuhamba kanjalo. Izono zakho kade zingahle